yanibingelela ugogo Madubane uyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzona ugogo Madubane lo ingane kabani ingane kaThulani namtati esethekwini bakwethi ingane yasethongweni kyanibingelela ngokukhulu uThoba baba bodokotela baba sezojabulile namhlanje sigudinga sesekhulumile na but la engifuna ukuthi ke siqinise khona ngoba abantu baningi bafuna ukusizakala sikhulume kakhulu azingiswashe sempilo emhlope uthi ngo1500 kunento angathi umekunika yona kwenzeke izinto kezufuna ukuthi umntwana sethongeni kube uyena oyichazayo angifuna ungenakho le esigodla saki umntwana sethongeni sichazele ngomsenzo wesiwasho sichazele ukuthi umuntu uyasidinga usithola kanjani uyakwazini ukuthi umuntu kude umposele noma bonke abantu ufuna bezekwena hlosho thokoza mkulu ngithi mkulu wena ongekho eduze uyangifonela ngikosele ngophepfu wena ufaka imali unginikeza ipepsico code ngikuposele sikhuluma ngani la sikhuluma ngesiwasho sempilo emhlope asikhulumi ngento esiyingabazayo sikhuluma ngesiwasho sempilo emhlophe wena onamabhizinisi wena odinga amacastoma wena izinto zakhe eyibuphekile wena ungayiboni inqubekela phambili ulokhu ubone ukuthi ngiyasebenza but ngimi ndawo wonye ngithi mna ssondela uthathe isiwasho ukuze izinto zakhe zivuleleke angengiikhulume le nto lesiwasho siyameza ukuthi umuntu abemuhle athandeke kakhulu umkhulu njengoba ngisho ube muhle nje uthandeke yaboa uthandeke ube uvela bahle yabona ma uqhamuka nje kuhlekwa awkakasho oluthi ayi ngiyabonga-ke ngiyabonga doktela useshilwakudoktla ingimuhle ngenzeka ukuthi amdlambazokunikezadkanzokunikezamaoba Ngikunaphike manje lokho umsebenzi. Hayi. Ngizobabili ukho mina. Kukhululela, konomuntu molala awana. Ngikizi yaphile ngizomtshela ukuthi angifice emotweni yakho. Eh, isiwasho sikhuluma ngasi sikhuluma ngeke emoto yami. Sikhuluma ngesiwasho kunomuntu njengamanje awuunderstand this. Kunomuntu njengamanje upupha indle. So, mm. kunomuntu njengamanje sathethe uphupha bengathi bayaxabana nomntwam no, no, kodwa uyavuka kukhulu kodwa leli phupho loubeabanailokho libalandele naso siwasho uthini muntu ngithi mina geza lento ekulandelayo ngoba ikhona yona yabona nje bnausuyibonisiwe geza mm -hmm. lento ekulandela awungathi umuntu uphuphe futhi iphupho ozongakwazi ukuchaza ekuseni mm -hmm. uyaphupha ekuseni kuthi mm -hmm. lutho ngithi thatha naso siwasho akusiwi umuthi isiwasho sokuthi ugezeke ube muhle ube uvela bahleke izinto zakho kodwa niyakwazi ukukhuluma ici niyavuma ukuthi isichithwe siyanihlulana ngobaphela uthole ukuthi isichithwe kufaka uyinto enca kodwa mese sikhishwa kufuneke iningi izinto lezi mhlampe siybahluadamnasimhlule ngicabanga futhi nanokuthi simhlule umuntu usuke yena osevume uuthi simhlulo ngoba usho kuqala athi ngiphuphe into wukuthi ebebone kahle into ayiphuphile isichithe mese bebanga into engela msebenzi ew kanti uhlulwa nje kuthatha le nto ugeze ukuze yonke into yakhe ihlalobala uma ukuthi siyaxabana sibeukuthi sicabanela nansi nto isepletini yayibona nto esicabanelayo bcause nizoxabana ningabangi lutho ngoba kukunaliso asichitho veli phela asithandi sonke njengoba sibona nithandane futhi asithandi sonke njengoba sikubona uphumelele empilweni siyakuhlekisa but asithandia-em siyakuhlekisa ukuqhuba usuku senzeka ukuthi sisondele eduze ukuze sikwazi ukukushaya ngoba ngisho emsebenzini si umungani wakho nje hhayi ukuthi siyakuthanda sisondea ukuthi sikushaye kahle ususixoxelile ukuthi manje sengiqala u-1ne sengiqala ut sengiqalaut ngoba thina thina soa- s st uzongifonelaa uzongifonela oh, be ngimposele bese nngamtshetha usisebenzisa kanjaniayi asikho efonini sikumina kugokomadubana Asihlale ifunini. Ikhona into sangentshela abantu ngekhombo ka 4500 izivela imali. Ikhombo ihamba naso leso swash. Ndikunikeziko le mali ngikunikelela leso swash. Mhm. Ngo 4500. Okay. 4500 angitsuthi igezelo singuhle, usiwafunela ama custom, but kuko konke nkonke ufuna nweena imali. ngifuna ukwena kakhulu ngifuna singene la kulomsebenzi lona thatha umadubane uqobo uyise gugubu ngiphathele amabhayi abemabili ufuna ukuthini bantu ngitsi mina uma ufuna idlozi la ka madubane likusebenzele uma ukuthi wena uthema uphupha wabona ukuthi engathi ngizusizakala lapha ya oza wena ngithengela nje amabhayi out 200 rand bese mina ngizokuthengela mina gogo <imitra> kokumadubane <imitra> ukuthi ngiyakwamukela umsebenzi wakho ozowufuna ngizokuthengela imbuzi <imitra> <imitra> ngamalini ngo-50 50000 ayikho 000 kuphele ayikhenye mali namabhayiu-2 awu2 200 imbuzi no200 cha imbuzi imbuzi izothengwa izothengwa ogoko madubane wena ufiki nambuzi wena nje u 50000 eh u u-200d Besekuba yini amabhayi amabili kuphela uyathwala nomuntu wenzekani cha sonisithwala ilento ilento nje mkhulu asithwali la Okay wena othwalisa usiza abantu ngale nto Ah ngithwalise nje mina bakithi angithwalisi bakithi sondela wena eduze izinto eningi asingayikhulumi online Mhm asike sikhuluma sibonana ungibuze umbuso sibonana ukuthi gogo mangakwenza ukuthi ngenze ukuthi kunganjani Mhm Bengizothi ngeke sikwazi ukuthi sivala yesu bungaphakalana kodwa ngifuna ukuthi sikhulume lenoke wakhuluma ngesigubhu eh esigubhu lesi esahamsana neziko lesi othiba umuntu mesifona imali yakho nayo yoda iba ukheshe sokwesu 60000 ngifuna lesa sigubhu lesa ake uma ungakwazi uungachazi yonke into u ukuthi uke uthini kumuntu umuntu asiqale phansi lapha phezulu sinayo into ethi iziko le mali but sinesigubhu sakhona um umuntu umethi yayeni weni ufuna isigubhu sakhona afuna hambe osebenza naso okay fine ngifuna ukwazi ukuthi kuba umangifika manje ningakwazi ukuthi mithene ihlangana aserank ayuthi ngabe ngidlala ngawe mntakamama ngathi mna sihlanga nerenki unginezi u-60 tusad ngikuniisikuphu ngakwenza ngalutho nje kufanele ufike namhlanje futhi uma ufike uzofika ntambama awuzowufika ekuseni ngoba le nto ufanee siyenze kumnyana sizokwenza le nto esizoyenza ezokwaziwa yimina nawe bese siphinda uzofika kwami ookauzofika oh, kwami ikhona right. indawo uzofika kwami Uzo mm -hmm. sikwenzele khona le nto bese uyahamba hhayi kuthi uzolala kwami cha mm -hmm. ukwazi lokho ukuthi umawusuka kuda aginayo ndawo kulalisa ubese mm -hmm. uyabuya futhi kusasa bese mm -hmm. ngiyakuqeda ngiyakuphothula mm -hmm. uhamba nje yeah. wena usuredi ayikho into ezothi ngiyoyenzekhaya okay. kodwa olokho sizokwenza sizokukhuluma sobabili mm -hmm engekho yeah. uba mm budokotela -hmm. engekho enge ukhameramini kuyimina nawe ngizo-ke ngiyibheke le nto odlozi ukuthi siyafika nembozi siyawakha lo msebenzi uyakhiwa lo msebenzi uyakhiwa lo msebenzi ebusuku am concened ukuthi waye ebusuku but my worst concern is this yini oyifunako kule mbozi umuntu uzomfaka isiphandla uzomgeza ngani yini ungasho ukuthi awuhalathenge leyo nto ezinawo ufunalani yini oyifunako kule mbozi thokoza mkhulu umbuzi omuhla omkhulu oloyo imbuzi engiyifuna mm -hmm. Ay, mm -hmm. okay. e angifuni lutho kakhulu embuzini ngifuna ikhanda ngifuna ikhanda ngoba ni ngifuna ikhanda le mbuzi ngoba ngiyazi ukuthi ngifuna ukutifida ini mina la emlominibese siyalithatha lelo khanda siyanalo ebrijini ibriji liphakeme bese sifika lapho sililahle lapha phansi ngoba akithi uyazi ukuthi abantu abaningi bayayiphosa uuma beyiphosile kulelo brije abasindi ngifuna ukuphosalela lekhanda leli engilifake iindaba zethu sobabili emlomeni liyahamba liyalapha liyolanda amandla akho azosebenzela wenasausho ouukuthiukuaamseenee akuthwalwa mkhulu akuthwalwa lana usuke uzoyilandela amandla empilo finishoauzongithola ku-z7 8 16 73 41 2 078 16 73 412 iyawhatsapa bakwethu babudokotelwa bakwesizwo babujabulile siyebonga